Nakho-ke okunye okufanele ukuthi uziphoqe nje ukuthi ukwazi futhi uqonde kahle impela ngomqondo wakho. Ukuthi ingqondo yakho njengoba unayo nje, ukuze konke lokho okunye sizokwenza nesizochaza kuzokwenza isense futhi uzokwazi ukunderstand ukuthi ku-affecta kanjani. Kubalulekile ukuthi ukwazi lokhuyana-ke. Ngizokwenza isibonelo kwamanje sengibuka i-TV kanye ne-radio nazo zonke lezi ziteshi esithanda ukuyilalela thina usuku nosuku. Umqondo wakho kukhona indawo yawo ebizwa nge-conscious mind. Kube khona ipart yengqondo yakho ebizwa nge-subconscious mind. Uma ungazi ukuthi yini lokho kuthathwe njengokuthi umqondo wakho ohlukaniswe kabili, kodwa kukhona o-conscious no-subconscious. Umqondo-ke wakho o-conscious yila othatha khona iy'nqumo ukuthi hayi, namhlanje ngigqoke iskibha esi-green, namhlanje ngigqoke blue lami lika-jean. Yila uthatha khona iy'nqumo zakho zamanje nanini. Futhi lo mqondo wakho lo okwenza ukuthi ungasakhumbuli ukuthi last week Friday ubugqokeni mangaphandle ukuthi ubushuthela isithombe, noma last week Friday udleni for lunch. Awusakhumbuli lokho. Ulowo kumqondo wakho lo odila nezinto zamanje, ukuthatha iy'nqumo manje, udila nje nezinto ey'sheshayo, okay? Uphinde-ke futhi lo mqondo wakho o-conscious uphinde udile nezinto nje, iy'nqumo ozozenza manje. Ngizophekani, ngizodlani, ngizolala nini, ngizobukani ku-TV, ngizothenga idatha lamalini, iy'nqumo zamanje ezisheshayo. Bese kuba i-will power-ke la ukuthi hayi, ngiyahamba manje, ngiyogijima, ngenza lokho, izinto ozenza manje. Iphinde-ke futhi idile ne-logic ukuthi hayi, ngeke. Kona ngiyamuzwa nje lo sisi ukhuluma nge-mentalism, kodwa hey, ngeke impela nje uthi mhlambe u-government is-slavery ngoba manje yonke into eyenziwa u-government usenze ukuthi si-comply kwizinto ze-satanism. Kodwa mina ngizoba yini ngaphandle kwemali? Hayi, ngeke, akekho right lo sisi, akekho right. Yileyo i-conscious mind yakho ithatha isiy'nqumo for manje. Sidluleke lapho siye kwi-subconscious mind yakho. I-subconscious mind yakho iyona le ethatha 90% wezinto ozizwayo, ozibukayo. Kungabe uzibona kuma-billboard, ngabe uyibuka kwi-TV, kungabe uyibuka kuma-newspaper, ngabe uyibona kuma-magazine, ngabe uyibona ku-Facebook, ngabe uyibona la ku-TikTok. Yonke nje into ethathwa umqondo wakho through i-vision yakho ingena emqondweni yakho. Kwi-subconscious mind yakho kuhlala 90% wazo zonke lezi zinto oyibukayo. I-conscious mind yakho ayinandaba nezinye izinto ukuthi long term izolokhu ikhumbula lezo zinto. I-conscious mind idila namanje. Siyadlula la senza lokhu salokhu. I-subconscious mind yakho yona icosha yonke into ekuthathwa umqondo wakho, over 90% wezinto ezingena kwi-subconscious mind yakho. Futhi i-subconscious mind yakho ihlalisa izinto isikhathi eside. Ngizokwenza isibonelo. Mina sengina 12 years ngingayibukela i-TV, ngingayilaleli indaba, ngingalaleli ukhozi FM. Kodwa kukhona i-advert eyayenziwa ngesikhathi ngisalalela ukhozi kudala ngisahlala e-KZN, ekhuluma ngehhotela elisenkabini yeTheku, la obona khona imikhumbi iphuma ingena. Ungayifonela 031 714 4431. Angazi uma yisho kanjalo yini, kodwa umsebenzi we-subconscious mind-ke lo ukuthi uhlalisa izinto isikhathi eside. Nama-adverts lawo esasiwabuka sisakhula ukuthi you got an uncle in a furniture business, Joshua Do. Ucabanga ukuthi yini eyenza leyo nto? I think ngenza isibonelo sikahle ukukhombisa ukuthi i-subconscious mind yakho igcina izinto isikhathi esinganani. Kubalulekile ukuthi uqonde futhi ukuthi i-subconscious mind yakho ayikhethi ukuthi ifakani emqondweni. Kuhle, kubi iyakufaka emqondweni. Kuhle, kubi iyakufaka konke nje okufakayo. Ithi yena yebo. Ithi nje yona yebo. Uthi wena hayi ngaze ngayisitulo ayiboma ngaze I'm so fat, kusho wena uyibuka utshela wena. Ithi subconscious mind yakho yebo.
uzobe unjani ngoba into yonke isemqondweni iphinde iphumele ngaphandle wena uzoyibona sewufat sewuyisidudla. Uthi wena hayi mina ngisahluleki ayikho nje into engizoyenza ngoba uRamaphosa akenza ngalutho siyamblame manje. Uthi umqondo yebo, i-subconscious mind yakho ithi yebo. Uma ungaphinde uyicorrect uthi hayi okay ke hayi bengidlala kusho i-conscious mind yakho, kodwa i-subconscious mind yakho yona iyathatha nje yonke into eshoyo. Yikho kade ngenze nesibonelo ukuthi kwenye yamavidiyo engingayenza ngaphambilini ukuthi ukushintsha iprogram, ngoba yonke lento imayelana neprogram oyifaka engqondweni yakho. Ngangichazela ukuthi umqondo wakho ufana nefoni, ukuthi uyithenga i-blank njengoba nawe uzalwa u-blank ungenalutho uyingane, bese abantu ohlala nabo nomndeni wakho nomphakathi nabo bonke abantu aba-around wena ngesikhathi ukhula bakufaka ama-program ngendlela ozo-operate ngayo the same way wena othi mawuthenga ifoni i-blank ufake o-WhatsApp ufake o-TikTok ufake konke ngoba ufuna ukuthi ifoni yenze lokhu ekufunayo. Nawe-ke wenziwa kanjalo, yila abasebenzisa khona imithetho yendalo kwi-advantage yabo, wena ungazi ukuthi bathatha i-advantage. Kwazi ukuthi konke okubukayo kuyangena kwi-subconscious mind yakho, uthanda noma ungathandi. Yikho kubalulekile ukuthi khetha ukungazibuki izinto ezithile kumabona kude. Enganeni yakho khetha ukuthi ingane yakho ayizukubuka okuthile kumabona kude, ngoba ingqondo nje iyathatha iyafaka nje ithi yebo. Ingane ibukela udlame ithi yebo. Ingane ithi mina ngi-studying, ingqondo nje ithi yebo nje. Ingqondo isize ingane yakho ukuthi i-achieve i-universe. Ngesikhathi ngithi yonke into iqala emqondweni, yonke into uyayitshala emqondweni wakho, i-universe izokwenza yonke into ukuthi ibe nge-order. Wena owabona bakuyikhekhe yenza kanjalo i-universe, thatha wonke ama-ingredients adingakalayo ukuthi lento oyifakayo emqondweni wakho yenzeke ngaphandle, ngoba okungaphakathi engqondweni kuba nomphumela ngaphandle kubonale kwi-physical manifestation. Njengoba ucabanga ngebhizinisi uthi hayi ake ngidayise mhlambe iy'mpahla, ke ngidayise iy'mpahla ngiyi-stock bese uyadayisa. Uqala kuwumcabango, ucabanga ukuthi ama-customer ami kuzoba lawo, ama-customer ami kube lawo. Usho nangempela njengoba ukutshalile i-universe yenza yonke into ukuthi ibe possible. If i-universe ingafuni ukuthi udayise lezo zinto ofuna udayise, uzongabi nayo leyo mali yokuhamba, kodwa uba nayo imali ivele iyokustock, uhambe uyostock, ubuye ungashayiswa nayimoto, ungaginqiki namonto, ubuye udayise ngale ndlela osuke ucabange ngayo. Kodwa-ke kuqaphela ukuthi yonke into oyifaka engqondweni yakho, kungabe ubuka kwi-TV, kungabe ubuka ku-Facebook, njengoba sibhizi kangaka kwa-Shane sithenga engazuthi siyayiqabuka iy'mpahla, ingenxa yokuthi bayazi ukuthi umqondo usebenza kanjani. Once wangena kwi-app yaka-Shane usungena-ke usuku nosuku uyobheka ukuthi manje khona uthenga nongakudingi, ngoba ingqondo yakho ifakwa iprogram yokuthi irane ngendlela ethize. Ngesikhathi umane uphinde uyongena kwi-app, ingqondo yakho iyavuma nje ukuthi okay yebo. Uthi ngiyakuthanda lokhu, wena uthi uyakuthanda, uthi uyitshela wena kanti utshala umqondo engqondweni yakho. Ngesikhathi usho kanjalo ingqondo yakho ithi okay yebo, iyavuma i-subconscious mind yakho. So kubalulekile-ke kwazi ukuthi umqondo wakho usebenza kanjani, owakho nowengane yakho, wawo wonke umuntu ophilayo. Ile ndlela abasebenzisa ngayo ulwazi abanalo ngomthetho wendalo noma ngama-principles of natural law to yi-advantage yabo. Kukhetho okubukayo kwi-TV, uma kungenzeka ungakubuki inhlobo, iy'ndaba zenzelwe ukuthi wena ngesikhathi bekhuluma, isikakhulukazi kuyindaba makukhulunywa mhlambe ngodlame ukuthi kuyaliwa laba baplana ukuthi bazokwenza lokho, baplana ukuthi bazokwenza lokho, suke kungekenzeki leyo nto. Indlela abazokwenza ukuthi bakwenza ukuthi ucomply ngayo ukuthi mase kwenzeka wena umqondo wakho sebewuprepayile waba ready. Iy'ndaba ziyakusabisa kuphela, zikwenza ukuthi ube kwi-low vibration. Kodwa-ke somane sichaza kancane ukuthi konke kuhlobana kanjani, ngoba konke lokho esikhuluma ngakho kuhlobene, kodwa konke kusebenza emqondweni wakho.